mina ngineqiniso bafowethu isukele otamatisi lapho otamatisi bangivele ngibahalela uNkulunkulu wami ngoba nami ushatini umnandi nje ushatini nje kuseni nje mawusheba nesikwa manje yabona ukuphulula nje otamatisi ubuye ubeke eceleni awu uyabona njalo usulethe i-tray usulethe ngoyi-tray usewushatini ha yangisukela lento kodwa mina ufuna uqala ngayo ukhethelezi uyabheda ukhethelezi nje uthatha labo bafana ungijwayeza kabi nabo so iyeke lento yakho nawe utamatisi kanye nabo labo bafana hey uthi ungenzela utho mina yabo hey ungenzela utho mina angiyena usibuye queen mina ngithi mina nganza kwethu njengamanje ngifuna ukunitshela ukuthi labo bafana bangisukelile uanda ntanzi ngisanda kunqoma nje phansi kwamatafula ngithi usahle uzothi noma utsulinisa kanje utsulinisa ekade umfobo kaVusinova uzotshela mina ukuthi mina ngicule njekawe vele nginsizwa lo uyangibona njani uNkulunkulu wami lezi idudla zenkosi ngiqalepho wawugesana kodwa kodwa kanyako yabona amakhono esulukesi ngiyawabona ngithi mina idudla lezi ngiqalephi nje khona emnyama bhuqe uNkulunkulu wami yabona impela sukuyeke lokho nayi indaba ibalulekile mabhinga ngithi nani bantu begospel inkosi yinye kuyigospel isihlalo sayo ngithi asisukume njengamanje mabhinga bafowethu senza noma ngabe yini ukuhlonipha uSifiso Ncwane uSifiso Ncwane ngihlala ngisho ngithi inkunzi ekuyiyona ekhona ngishingasekho manje ngithi nganza kwethu namanje isihlalo sakhe sobukhosi soba inkosi kwi-gospel music industry sishawa umoya akanantanga la kulo mculo we-gospel uSifiso Ncwane akanantanga emculweni we-gospel njengamanje lalelado enganza kwethu ngithi mina namanje on the feather dust akasukume njengamanje ayoshanela isihlalo sikaSifiso Ncwane athi usiklina nje asiphulule sibukwe yizwe ngoba uSifiso Ncwane wami entabeni yedwa nje namhlanje usamile inazo uyolunga kuze kube nini ngoba iphimbo likhona ngibonga uPastor Dube uNkulunkulu wami okwazi ukutakuka khumbula useyiasha yini thiwa yiasha lezizinto labafana laba abaphatha imigomo emasontweni wawuyiasha wena ngakaze ngakuncoma sifike sonyusa ivolume esontweni kaDube kodwa namhlanje nje usubona ukuthi wena sefanele uphawule ngongizwe ngokuthatha nje uforum uthi gibeze phaka komunye bese kujune stage emvelo kwakho usubona ukuthi wena ungakhuluma into oyithanda ngongizwe lezi ngicela uyeke ukuthi ma uhulumeni nenkinga yecorona South Africa bese uzokhelisha laba bafana ngemoto ukubakhelisha nje kwakho emvelo kwalokho usubathatha ubakhoze ekhanda lami uJumbo nelisaka lethu uJumbe idudla lesi nje lo nithi siyabonga Jesu uJesu ukhona impela kodwa iqiniso limile sekuthenini nina niyona into nithi niyona akuyona nje qobo lento nithi niyona nithe izingane ningamashesha ngena ningama-asha emasontweni sanibona nina manje senisezingeni lokuthi ningazokhuluma nani nikhuluma udoda nikhulumayo ngithi ke mabhinga laba bafana laba abazi lutho futhi okwesibili akekho umculi njengamanje ku-gospel esingambeka esihlalweni sikaSifiso Ncwane yingakho ngithi mina namhlanje ngizonitshela mabhinga ukuthi ngiyacela niphume ngey'nkalo zonke niyofuna umculi we-gospel ozoba inkosi esombeka abe inkosi hayi lezi ishiphi lezi ecula njengamanje zishiphi lezi zinto anilutho abafana bamkhohlwane nje nisathula ukukadwa bese nizotshela ukuthi mina konke engingayikhuluma ngami nisuka lo muntu wrong nje kakhulu Niyayazi letho wawuphi indidane eshaya ingoma noSifiso Ncwane uSifiso Ncwane kuphela samemukela kumaskandi wena Jumbo bengithi ngithembile nawe bengithi ungomunye umuntu bese ngakholelwa kuyena manje ungiphoxile mfana ngithi